Abalandeli be-channel sesichazekene amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Sibongo Kambotho-ke. Namhlanje nesifiso sokuthi ngiphinde ngibuye nelinye iphupho engase ngilichaze lapho khona uthola ukuthi umuntu uphupha khona inkukhu noma izinkukhu. Ake ngithi nje inkukhu ephilayo nenkukhu-ke ephekiwe uma ngizokwazi ukuthi ngifike enkukhuni ephekiwe. Kodwa nje ukuphupha nje inkukhu ephilayo kuchaza ukuthini-ke? Uyibona mhlawumbe iyahamba egcekeni noma mhlawumbe ubona nje inamachwane noma leso simo esuke ngaphansi kwaso ukuthi ngabe kuchaza ukuthini-ke kuwena. Ake ngiqale ngisho kanjena-ke bakwethu. Inkukhu uma uyiphupha isuke nje iletha umbiko wesenzo esenzekayo phezu kwakho. Sizoletha iveza ingxoxo yesimo esenzeka phezu kwakho ngawe, ukuthi wena indlela okwenzeka ngayo empilweni yakho izochazwa ngalesi simo wena osuke usibone senzeka enkukhwini. Khumbula-ke, ake siqale la. Niyakhumbula-ke ukuthi inkukhu iyinto efuywa umnikazi wayo ngesimo sakhe sokuthi usuke nenhloso ethize ukuthi kunokuthize afuna ukwenza ngakho, yabona. Ngaleyo ndlela wena uvela njengokuthi kubantu abangasekho wena uyabonakala. Ake ngithi kubantu abangasekho bakutshengisa ngawe ukuthi ibona bakuphethe, futhi benjalo babuka izenzo ezithize ezenzeka kuwena ngesimo esithize obhekene naso wena, noma ngento ethize wena ofanele uyinake. Inkukhu nje isuke iveza isenzo esenzeka kuwena, sivezwa abantu abaphethe wena abayidlozi kuwena. Kusuke kuvela nje isenzo esifaniswa nesimo senkukhu ngawe, okwenzakala ngawe. Niyayibona leyo nto leyo? Ngaleyo ndlela leyo ake ngiqalele ngithi-ke uthe ulele wabe usuphupha inkukhu wena ihamba nje namachwane. Ake ngiqale lapho. Inkukhu ephila ihamba namachwane. Edlozini kuvela umyalezo othi wena ngane yabo bayakubona indlela owenza ngayo kubantwana bakho ohamba nabo, noma baveza isimo sokuthi wena uyingane yabo, usunabantwana wena kuleli gceke ohleli kulona. Kuleli gceke nabo abalakha base bethatha bazale ezinye izingane, nawe wasuba khona wazalwa ngaphansi kwakho kuleyo ndawo ohlala kuyona. Angifuni ukuthi kulolo hhoko ofuywe kulona, kodwa kusuke kuvela ngesimo sokuthi kuleyo ndawo wena otholakala kuyona. Kuvela ukuthi idlozi lakho liyakubona ukuthi usukhule waze waba nabantwana. Uma nje kuvela inkukhu ihamba namachwane ayo. Iphinde ivela inkukhu ibone ihamba namachwane ayo, ihlala iwavalele ngamaphiko, iwambathise ngamaphiko. Lokho futhi kusachaza inkulumo evela edlozini ukuthi wena ungumuntu obonakala, kusuke kushiwo isenzo senziwa wena, ukuthi wena umuntu obonakalayo ukuthi edlozini lakho liyakutshengisa ukuthi abantu abangasekho bakini bayakubona ukuthi umuntu ozama ukuthi afukamele aphathe kahle ingane zakhe. Shuthi njengokuthini ukwazi ingane zakho ukuthi uzenzele izinto ngale ndlela ongazama ngayo, uzenze zingasweli, ukhona uzivikele, ukhona zikwazi ukuphila ngaphansi kwakho, ukhona uzigadele, uzibambele izingane zakho, uzibhekele izingane zakho, konke wena uzigadele izingane zakho ngaphandle kokusizwa umuntu othizeke. Ake ngithi-ke manje-ke uthe wena ulele futhi wabe usubona inkukhu ihamba namachwane, qhamuka ukhozi mhlambe lifuna ukuthatha elinye lamachwane noma amachwane akho, noma ukhozi lulwa nenkukhu, noma inkukhu ilwa nokhozi. Okusho ukuthini? Lapho kuyatshengisa ukuthi wena uthi nje usazigadele umyalezo losuke inkulumo yesithombe esilethwa idlozi lakho kuwena ngawe, yabona ukuthi uthi nje usayigadela izingane zakho
uhleli usathi kube kuhle kunjeya, mase kuba khona abantu abafisa engazuthi bengakubona ukhala. Bangabe bakushayela ingane zakho, bangabe bakuthakathela ingane zakho, uthole sekunengane edlulile isidingo singekho ngesimo sakuthini, ngesimo sokuthi omunye umuntu ufisa ukuthi lento wena onayo engayithatha ihambe isebenzele yena ngendlela yakhe nesimo sakhe esithize ngokungacabangeli ke wena. Uma ke kube ukhozi lwenze njalo bhasobha ke lonto itshengisa ukuthi kuhlale kube nezitha impela ezifuna ukulimaza wena ukuthi kube njani kuze kulunge kubona. Kungenzeka kuvela isimo sokuthi mabe limaza ingane yakho udlulelwa ingane yakho iyosiza bona ngendlela yabo, uyabona. Ngiyanqena ukubeka amazwi aqinile kodwa nje kusuke kuyinkulumo enjengaleyo ukuthi kunabakugangayo abafisa ukuthi bashayele ingane yakho, bakubulalela ingane yakho kuze ke kusizakale bona usale wena ukhala. Uke ulwisane nabantu abanjalo ke abasuke beseduzane nawe. Uma ngabe kuthiwa uphuphe inkukhu inamachwane mase yaboshwa esihlahleni yona noma yayibona iboshwe unyawo la iboshwe khona, okusho ukuthi wena kulolo gceke uhlala kulona into eyenzakalayo uzela ingane uhlala nazo lapho, uwe uphila kulolo gceke. Izingane zakho awukwazi ukuzenzela izinto ngendlela ofuna ngayo, awukwazi ukuthi nje yonke into uyihambise ngendlela yakho ofuna ngayo. Ngobani na? Ngoba okwakho kuboshiwe, kuvinjwe nje izinto ezithize zakho ukuthi zingakusebenzeli ukuze uzokwazi ukusiza izingane zakho. Kusho lokho ke uma inkukhu uyibona. Ke ngithi futhi uphinde wabona inkukhu ke manje njani empangele. Kuvela ukuthini ke kuwena lokho? Kuvela futhi umyalezo olethwa idlozi lakho kuwe ngawukuthi ubona njena futhi la ekhaya kunesimo sani sokuthi umuntu ombethwe ngabantu abayidlozi abafisa ukuthi ube njani ubasebenzele, ubasize, ubathule imithwalo ethize abahamba nayo enjengezikhwama. Uhambe mhlawumbe uzodlula nasekuthwaseni, emagobongweni, uzugcine uyilungisa yonke lonto ibuyele esimeni abafuna ukuthi ulontuze udlule kusona. Uma ngabe ubone ibovu mhlawumbe iqhude elibovu mhlawumbe nesikhukukazi simhlophe, okusho ukuthi wena esikhathini esizayo noma kuleso sikhathi ungumuntu ofanele asebenzise le nkukhu le ukuze enze njani, alungise umsebenzi wokugezwa kwekhaya phezu kwakhe. Kusuke kufanele kugezwe ekhaya lakho uma ibe bovu nembalanyana engathi i-brown, kusho ukuthi bakutshengisa ukuthi yazi mangase futhi uthole ukuyigeza kungaba khona okuthize okungalunga kuwena, uyabona. Basuke beletha nje umyalezo, uyabona. Phinde futhi mangabe kuthiwa noma ngabe kuthiwa ibimhlophe nayo iyangena lapho ukuze wena shuthi uyogeza ngale bovu mase kubile emhlophe uma beziveze zombili kanjalo. Uma futhi bavezele emhlophe kanjalo izihambela nje cha baveza nje futhi lapho isimo sokukhanya okusegcekeni. Masihluka lana ke bafowethu, ngiyazi omunye uzongibuza ukuthi hawu, uma uthi inkukhu suke kuyinkukhu yokuthi kuvezwe isimo sakho, kusuke kuvela inkulumo yakho vele, kodwa ke kuke kuhluke kanje ngoba abantu abangasekho bahlakaniphile ukuze uzokwazi ukuthola umyalezo nencazelo yenkulumo wena. Uma bekutshengise inkukhu edinga ukuthi wenze ngayo umsebenzi wena qobo lwakho, ngeke beveze inkukhu njengoba injalo uyibona ihamba phansi mase kuba wena ubuka leso simo. Kuba nomyalezo onezezela kuloyo yinto leyo osuke uyibonile eqonde umsebenzi. Kungaba ukuthi uzobona ukuthi bekukhona izinto eziphuzwayo, idrinki, okudliwayo noma izingqoko noma ukhamba, bayakuvezela ukuthi ke lana ke njengamanje wena umuntu ophilayo la sicela ukuthi usize umuntu othize wabakhona njengawe wadlula emhlabeni, umenzele le nkukhu khona izokwazi ukufika kuyena. Bayakuveza lokho ukuthi yenzela umuntu othize owabakhona, uzokubona lezo zinto bayaziveza ozothola ngazo incazelo ukuthi lokhu ke kuqonde ukuthi fanele wenzele umuntu ongasekho. Bacela lokho kuyitiye kuba khona indlela abakutshengisa ngayo ukwazi ukukuqonda wena.
Ngithi yabo ngeke nokungena ngingene ngize ngijule kuyona indaba yaleyo nto leyo yabo yenkukhu. Kodwa-ke futhi uma ngabe kuthiwa unombuzo ngizocela ukuthi ungibhalele ungibuze kule channel le vele okwamanje sisebenzisa i-channel le engiyivulile entshe ebhale uhle Mbotho. Ngicabanga ukuthi uzobhala lapho ngaphansi kwayo ngoba kule enye njengamanje ngikwazi ukuthi ngikwazi ukufinyelela kuyona kahle hle. Mhlawumbe ngizokwazi mhlawumbe mase kulungele lokho into engingayichaza-ke. Ngicabanga ukuthi uma kukhona futhi ofisa ukubuza mhlawumbe makuthi angichazanga kahle ngenkukhu etshengisa umsebenzi angibuze bakwethu ngizomphendula. Kodwa nje kuba nencazelo uma inkukhu ikhombise ukuthi yomsebenzi noma bacele umsebenzi, iba nencazelo yezinto ezilekelela iphupho lakho lapho yabona. Kodwa nje mayiphila nje izihambele isho isimo esiqondene nawe. Uma ngabe ihamba izinyawo zayo namachwane ayo isho inkulumo eqondise kwena ukuthi isimo esenzakalayo sinjena ngawe yabona. Okwanamhlanje bakwethu ngicela ukuthi ngime lapho, ngizophinde ngibuye futhi nabanye amaphupho nisale ngahleke.